umuntu ozowina lo mncintiswano uzothola 125,000 kanye nendondo yodumo. 3, 2, 1, shayani ikona! Hey, ja, ish. Elenu Raya! Lani intambo niphusha inqola. Qhubeka. Ubukana kuwona umusa lo. Bazokuhlula kumncintiswano. Kodwa ngifuna umncintiswano oqondile Sambeke. Sambe. Asambe. Donza! Bukela inhliziyo ayibhakelwa njalo ngomsombuluko kusihlwa kuya kwisonto. Magamanxa ihora lesishaka lolunye kuStarkhanya kuphela.